Hayibo, imhlola iminike le. Dudla soqobo. Wagijima umthakathi emini, bafana bami, ngizama ukwenzani noma neza nibaningi, kodwa ngiyafunga kophela imizi asidime setsheni, bafana ba, kodwa ungakhalima ngishayika. Been told I ain't gonna make it, now I made it and the sky. Kwenzenjani? Kwenzenjani? Usuyabaleka manje, uyagijima, uyajima, yini? Ngifuna ukwehlisa. Usuyajima wena. Ayikho ile osayithi amabhulukwe ey'tola awukho, inhliziyo ishaya mawala. Hawu. Ngiyakutshela. Usuyeke konke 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 konke. Konke. KFC, Chicken Licken. Ngiyekile konke lo. Snowball, snowball. Sengidlule thisi manje. Snowball. Ngiyeke indaba ye-snowball, singibambela inhliziyo. Hey, kabi. Kubi kabi kubi, izwe limaphetukwana, i-COVID ngapha, kuthiwa ibulala kakhulu iy'dudla manje, kumele ngijime kabi manje. Usho kabi wena, uhlalelani la? Ngithe khona umfana engikuthume ngapha esitolo, uqapoyi. Hayi, sekusesendleleni kuyabuya. Angishiya. Hayi, unayini mfowethu, mude itolo, hey, sengijikile. Na amakhekhe mfowethu, hey. Awa, sidleni. Baba, awuqhubeka nendlela baba, hey, siyakhala manje la. Hawu, hawu, soqobo lo, hawu, ubone kabi. Iyajima le nto be isiyeke konke ama-snowball. Hawu, hawu. Izinto, konke isiyadayisa. Yabo nje manje iyagijima ibhekele. Hawu, wenza kahle mfowethu. Nalokho. Ku-right ukujima. Bengingasho ukuthi sengiyekile, ngithi ngisaqala ukuyeka. Ujima kanjani ukudla lokhu kudla, ngoba lokhu akunampilo lokhu. Akunampilo. Kumele udle Kunayo impilo. Udla amasaladi. Bona nangombala wayo ukuthi kunayo impilo, ayithi umbala uyayibona, cha, lokhu okuphinki kanje kunempilo, amagwinya njengoba emnyamana kanje awanayo impilo, kanti lokhu kunayo impilo, basho. Hayi, hayi, ngeke, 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 hayi, ngeke. Hamba, hamba. Okay, mhlawumbe uyajima. Hayi, hey, hey, hey. Nasabe la, hey, hey, hey. Jima wena. Hayi, hayi, hayi. Qhubeka ujima, qhubeka. Jima wena. Jima wena. Oya, sambe ndeka lo mfana. Please subscribe on the channel, guys. Like, subscribe and share for more videos. Dankie.